Umuhle, laphela bhekana ngibona isibulu sis. Yelaje, lesibulu sawikhaya. Asinani labantwana abancane Wena awujona. Igugu le igcwala ispider web. Uzohlanyela kimi wena. Hayi for technique. The time Khila wena njandini. fuck up. Isha unyoko lokushonile. Wena awukhondela wenza ukuthi awujoli. Wenza ukuthi awujoli. Awujoli. Bana ba motho ba robalana le tlisa di party family le tlisa di bed luck. Izoqala ngathi kuyenzakala le nto. Ungangiphapheli. Ungangiphapheli. Ngithi ungangiphapheli. Mali ungazoshaya ufuna kanjani? Ungazoshaya kanjani? Ungazoshaya. Nyawa sibobu repu mntana kino na 17 uyanyanyisa ni kwasi. Una 35 years urepu mntana kino mntana. Mabona mabele kasiswa kuyavukelwa vele kamampela mpela. We rapist mfazi. Yeah, rape. Hello, I am so super excited to be here, excited about the new episode we got to have today, and that's exactly all about Street Channel. For those who don't know me, I am Lady Blue, and for those who don't know me, thanks for always tuning in. Without forgetting, wait again guys, let's share the videos on, let's subscribe. So guys, today can let's get my sister Mona, kita mo fa chance re na re hlalosetsa re lebitso la ke mang le wa ngoletse. Motho molo, ke go potsa di viewers lebitso la mang le wa ngoletse. Igama lami Usibongile. Usisi wami nobhuti wami bayathandana, so lento lekudala ngiyikhuza angazi kwenzakalani mangibabuza bayaphika, so ngicela nina ukuthi nizongisiza ukuthi istop le ndaba yabo ngoba thina abantu abamnyama asithandana and siyifamily yokuqala nje. So lento le mina nginyanyisa yangibhora ngoba nje ngiyababona noma kuphakwa endlini abahlali nami bahlala boyi2. So siswa ngicela ukubuza ukuthandana ukuthini bayajola strictly nje bayajola. So siswa mkindi into tsefeng tse o di boneng zayenza ukuthi ubone ukuthi la kuyajolwana izinto eziningi ngicela ungimentionele zona. Usisi wami nokuphuma ngebra ubhuti amahleli la sininini bayakhwazana ekamereni, umunye ungena ekamereni sabayalandela nekamereni lento le ngiyayibona. So mangibabuza ukuthi then guys what's happening, hayi abangitsheni nix bathi bona nje ayikho into abayenzayo mako yabona kodwa ngiyabona la ukuthi la bantu abayajola. Usisi wakho how old? Usisi wami nabo ma 30 something 35. Umntana kini? Yeah, umntana kithi na 35. Usisi wakho how old? Usisi wami na 35. Umfana una 18. Ubhuti wami una 18. Usisi naye inkosi yami. So mina ngikhathaza lento ngoba sabantu abomuntu batholana kanjani angazi ukuthi why bayenza lento le yabona bahlambalaza umndeni. Sisi wakho yena kana boyfriend? Akanayo obvious ukuthi makazojola umntana kithi akanayo. Mawubabuza bayaphika mara ngiyabona mina. Makuphume ekamerini baphuma bayenzani? Umunye sekayagqoka fast. Yeah. Omunye uyabona nje ujulukile nje umntana kithi ungijuluka umanzi inte. Bana bamoto. So Blue ngicela nje ukuthi mina ngizongisolvela lenkingi engibhekene nayo. So mayisisi ngicela ukubuza abazali bakuphi? Abazali sisenabo. Uthayile ukukhuluma ngefamily nalendaba le maybe. Bathi sizibona ukuthi thina siphuma kanjani. So that's why ngicela nina siswami ukuthi ngicela nje ngizongisiza. Hayi sisi ngicela singene kini sibone ngoba lento iyangistressa nkosi yami ngifuna ukuqamba manga. Istressa mina sis Blue, istressa mina nje. Kube yazi angilali ukuthi ngihlala ngicabanga ukuthi why bayenza so. Why usisi amayenza so? Amadoda amaningi kanje la ngaphandle. Obashiye bakhona? Ngibashiye bakhona endlini. Yibo kuphela. Yibo kuphela bayithu. Uzobona noma ungena the way bakhozi ngakhona. Bengizothi kutsha yobheka mara kuyake kutsha is fine. Akasamay. Cause mawusho kanjalo ukuthi bayahlezi bakhozi. Bahleli bakhozi. Yangikhathaza ngoba ubhuti wami mncane. Usafunda isikole. Lo uqedile isikole ugogo nje omdala. So kahle sisi ubhuti wakho wena maka ku email utho na 17 musi. Yeah. Uyoyenza 87 uyoyenza yona ina 17. Mina ngifuna una 18 or una 17. Uyoyenza 18 na 17 uyoyenza 18. Uyenza nini 18 yakhe? Uzoyenza this month. Mara usana 17. Usana 17. Siswa kuyari okusala. The fact ukuthi usana 17. I'm ngikhathele like I'm tired of this thing. My sis futhi again. Bona nna ke akokota ke sa. Koko. Na ngitshela ngathi. Batho ba ulile kae? Siyaphila njani? Ishina ngiyaphila. Ngitshela ngathi. Ngegama sisi na ke Lady Blue ane ke swa Street Channel batho ba ho. Yana. Oh my sis ko pobile fatshe. So ngipalelo usisi ngapha nkosi yami. So before ngaqala awusilibiso lawo ma.
Dumazile. Oh Dumazile. Wena Puti? Special. So sis Dumazile ngiyaxolisa ukuza ngamakhemera ngiyabona ukuthi umangene Nkosi yami kodwa kunankinga sengifikile ngawo. Sis Dumazile ngicela ukubuza something. Irekeze so mayisisi kupatumela ngoba nawe ngathi ukuthi i-relationship yakho nabantwana bakini njani? Right mara nje usibongile umuntu othanda nje like akekho right for thina usibongile understand. So unalento leyo ukuthi uzicabangela into zakhe. You understand? Ukuthi ucabangani angifuni nokwazi ukuthi ucabangani. Angeke senze into efuna usibongile. Mina sengisho ukuthi i-relationship enathandana like ngabantwana bomuntu nibumbene lishwana. Hayi it's right. Eyakho nokuthi njani relationship? Hayi mnandi. Uzuyasmile imnandi. Ufuna ngithini imnandi? Okay sis ngicela ubatshele wasibizile sis Trijana. Ngibize usisiblula ukuthi azokhuza lento yeni. Ngibhizi najola ngabantwana bomuntu. Ngicabanga ukuthi angiboni ngiyabona. Ngiyajola Dumazile. Ngiyajola niyathandana. Sandana kanjani? Usho ukuthi ngajola nobhuti wami. Yebo naku niphume ekamereni omunye aphuma ajulukile wena uphuma uyaqoka iskipa. Ibizwa lento le. Masidla le. Kahle ucabanga le. Ngicabanga lento engicabangayo. Okay sis ngicela ukusabe so sis Dumazile ngikubuza something. Ufuna ukungitshela ukuthi sis ubona ubuhlanya makabona wena nobhuti ningene ekamereni bese mani niphume lifufu lethu. Nisuka nijima yini? Uma ekamereni kanjani? Okay ngicoubuza ezweni usisi wami omncane. Ayikho right ukuthi ngithanda usisi wami omdala. Kunenkinga ukuthi mangithanda usisi wami omdala. No, it's so wrong. mani ngene ekamereni uphuma ufufu lethu. Ufufu lethu kanjani? Uthando lo thando luthanda usisi wakho ngalo lenza ukuthi mawuphuma ekamereni kahle wena sibonile inkinga yakho yini? Ngike kushona ubhuti wami. Uwenzela ubhuti wami usisi wami. Kanjani? Makaphisa mawuthi utshela abantu ukuthi siyajola ngijona kanjani nosisi wami? Sisi wami. Ngiyangitshela ukuthi ngihlala ngiphuma ekamereni. Masiza ukudla la endlini. Asihlali sonke. Niyaphuma nenyama luhlala nithu. Ngicela ukuza something why mani idla nemshiya ngoba umntana usisi wethu. Akajoyela ngihlala endlini. Yabona manje akahlali nathi. You understand? Thina siyazihlalela sidle senzeni akafuni ukuhlala nathi senzeni. So makathi yena usuka phakile nihlezi ni3 kodwa makwamele nidle Nkosi yami. Niyamshiya yenzwa yini lento le? Hayi maybe sifuna ukubukela imovie. No, sibuyelile laptop nomntana kithi. Ufuna ngenzeni? Nobhuti wami. Okay, masikubiza uyeza. Angiza nje lento enyenzayo. Ngiyabona ukuthi niyathandana niyajola. Sithandana kanjani? Ngenxa yokuthi angimthandile vele semwe ngithanda ngapho. La inkinga yakhe uthi akajola that's why. Ungajoli niyajola sisi. Wena ungajoli. Siyekela ukuphelela usisi wami. Sisa uyajola sisa Mina ngiyajola. Nobani? Ngiyajola nalomuntu engijola naye. Fine. Ayifuni wena ukuthi ngijola nobani. Okay. Sisi mina bekhona umuntu osibhalele la kusho athi ukuthandile Nkosi yami. Ufuna ukuthandana nawe ufuna ukukushada. Angazi ukuthi right na. Uthini? Sisi wakho ashada. Uthini ngale ndaba? Ashade mina. Angingamazi ngashada umuntu engamazi. Sisi wami. Awushada lo muntu afuna umshado. Lo mbhalele eshowini. Yeah, nomuntu oshapa. Umshada kanjani? Ushada kanjani umuntu engamazi? Uzamshada sisi. Angimazi phela vele ngishada kanjani. Angishada nomuntu engamazi mina. Ayangivumi. Walela wena wivu. No, nekibatho wena moyala so kuyabonisa ukuthi kune something kanjani. Ngithanda usisi wami the very same way ama family members athandana kanje. No, bekathi uyakhuluma. My brother wait. Awusine sa unthama ukukho. Leso unthama kholopita no otherwise. Uri ngimoto mo. Anisho next. Khuluma. Ufuna khuluma. Okay, sibongile ukutshela mamela ke. Ithuba mamela. Lento ngizokutshela yona ngizokutshela indlela ofuna ukuyazi. Yebo ngizokutshela yona. Siyathandana vele. Uthini ke? Awusemdala siswani. Awusemdala. Ufana kini omncane kanje? Yes, ngiyamthanda. Umntana usana 17 uzobamba 18 leg. Una 35. Manje uthi ngiyamthanda uhlangana Kusho ukuthini? Kusho ukuthi wena siyathandana. Mina naye siyathandana. Yabona mayisisi siyathandana mina naye. Uyirapist kamfazi. Irapist kanjani? Urape umntana ona 17. Umntana kini. Nami ngiyamthanda. Kanjani? Wena umenzani usisi omdala kangaka? Ayifuni wena. Ayifuni wakho. Usisi wami ngithanda yamthanda. Wena unenkinga wena. Wena sibonile une problem. Sisi kancane. Uthandana nobani? Mayisisi wakho papa utsiphe. Uthandana nobani? Usisi wakho ona 35. Okay, icela kanjani siphele? Ithi ngibuze wena ngeke usisi icela kanjani lento lento yokujola kanje? Ningabantwana bomuntu. Hey. Ayikaze ngibe ne-interest ukuthi ngithandana nomunye umuntu estradini. Uthanda ngipha lona usisi wami. Mawubona amabele kasisi wakho uyavukelwa vele ngamampela mpela.
Hey, nayenze mara ngoba siyakutshela ukuthi siyathandana mina naye. Sengisho ngithi unasebenzima iphela umuntu. Uyavuke, yeah. Yini right ukuthi ngimbuze umuntu. Uyavukela lo sisi. Ngimreba kanjani? Una 17 kuwe. Uyamreba Siyathandana mina. Uyamreba Siyathandana mina. Uyenza Athi ngiyajoke mina naye siyathandana. awutshela uyarepa. Siyathandana mina naye. Ngiyakutshela ke. Ngiyakutshela. Wena nalo afunani la. Isazi kusithanda wena ungena apha. Ufuna sele lento siyenza. Uthandana nobani? Mina ngiyathandana mina shema. Sisi makancane. Awuna makancane naleli. Uyabhoreka mhlawumbe ufuna eze kuwe. Hawu mntana. Mhlawumbe utheze kuye. Mami uthi yena wamubutha ukuthandana nobani? Wena uthandana nobani? Ayisanadaba ukuthandana nobani kungcono akathandani nomntana kubo omncane ona 17 wena una 35 ukhipha ukubhonyela kwakho enganini. Ye how to wet wena unthetha uthuwela wa hawu ngane ngominyana. Nithuwela hawu lubulela ngane ngwahelo ngominyana. Siyathandana mina naye. Uyavukela enganini. And siyathandana. Uyareba. So ngempela lo labantu labo uzobalethela. Wena lalela uyaphasa esikoleni okubhala isex eincwadini. Hayi unesikoleni ngiyaphasa. Uyaphasa esikoleni. Esikoleni ngiyaphasa. But bayazabo mem ukuthi wena udlana nosisi wakho na 35 years. Nase esikoleni. Ama-homework akhe wancediswa yimi. Ungripa kanjani? Umdala lo muntu. Ama-homework akhe wancediswa Thina kahle kahle ngomthetho. Umntana as long as aso 18 years. Ngibhala wephu nje lapho. Ngiyajola sisi. Angaze ngabona nangelani Wena ungena. Ngiyanithanda. Oh okay, ngoba uyasithanda ngithi wena uyasithanda siswethu. Ufuna senze? Sifuna ukuthi uyeke ubhampela umntana kini omncane. Ungafeshela umntana kini mncane nomntana lo. Niyangena ekamrini ni busy mawuceda ungena umntana kini una 17. Ungena naye ekamrini mawucedile u busy ufeshela umntana omncane ubonisa umntana omncane ama dog style. Okay, intanga zakho zikuphi uzorape umntana ongaka? Intanga zakho zikuphi? Wena usexela umntana lo. Ngiyagrasela because of what you doing you bullshit. Why awuzoyihlala ngoba sihamba nalo sisi siyamthatha unenkinga I want uzomthatha Uyabosha mina ngizomthatha ngimudlejela ngithi into engisethe ukuthi ngiyamudla ngiyamudlejela. Uvukele wena uvukele umntana. Ayakunandawo noma ngingavukela. Mangimthatha mina ngithubani igama le oyakho uthulani igama le oyami uthatha nini uthatha nini uthulani uthatha nini ngicela nambeni uthi ubona umntana lo into emnandi ngimuphi into lethu uyamrape ngaleso sikhathi haya akunayo umfazi wami lo umfazi wami ubona ngale ndlela leyo uthatha isani manje wena ufuna ukuthi sisenze sisukane my sis kupeza msebenzi wakho siphe ngikupa uguide usenzana le ngwana ke tsebo ntho o wa yetsa ngo wena wa tseba gore ke reite a ke tsebo wa tseba futhi kufunda isikolo ukuthi ngika simolao motho o moholo mokana tshwantse a tshole wena o le age o leng ko yona wa o reipa o so 10 le 18 years a o so 18 years wa o reipa athi kuku yakhe mnandi ingaba mnandi kuku yakhe ngoba una 35 years but mayifike enganini esana 17 ayikho mnandi iya reipa iyabhidliza ibhidliza umntana ikuku yakhe iyabhidliza ngoba una 35 una 17 enosisi wakho iyabhidliza ikuku yakhe so angazi ukuthi iyabhidliza kanjani ibhidliza lo mntana ibhidliza kanjani phela sisi sokuthatha thina ngeba ngishilo kuwe ngithi ayimrape siyathandana umntana kithi and when into ebuhlungu ifirst born bantwini awumama kuthina khona kusho ukuthini lo kusho ukuthini abazali bakho bathini lapho balele khona siyathandana angithi ngijola naye ngithi kuwe siyathandana soon siyashada ke sisi ungazongitshela yona wena yazi lo sisi guys awuso angihlanyi baby angihlanyi ngitshela intanga zakho ngaphandle mamelang ngikubali ukuthi something letsi ba ngobana ba wathi ba ngabana ba motho ba ngobalana anhlanhle letsa case ke bana le bana ba motho letsi ba ngobana ba motho ke ngikile ukuthi something letsi ba say akisibi nina nithini ngoba wena sisi futhi ushilwa ni ukuthi
I like batho ba baholo straight. So ke batla o tseba nna hore ntho e etsalang mo ke eng. Bana ba motho ba ba robalana le tlisa di party family le tlisa di bad luck. Izoqala ngathi kuyenzakala le nto le. Bazoba nesibindi sokumbuza lawo masimo. Ende mamelang wa tseba o etsala eng. Bana ba motho ba robalana ke tsebe ntho bohloko ke hore le share mme le share ntate mara le have sex. Le ka o fela lona le have sex and ha le etsa sex jalo le tlisa di party family. Nikisa di bad luck family ngena. Akunama bad luck sweetheart. Wayithi ba nka Sotho angathi umsuthu. Ungathi mameka. Makunga ngikhombi kanje angilali ngumntana kithi. Ukhuhlisa dikhomo sakhe. Ngibeke lesotho sakini. Yo, dumathi uyanginyanyisa unyonsa u. Mama laleli khona shem uyaphenduka. Noma ngazaphenduka kayi 70. Noma ngazaphenduka kayi 70. Wena Ngizobosha makwenze njani? Wena usasemncane ni? Usasemncane una 17 ulala negazi lakho njengoba ulala negazi lakho kanjalo vele ugrepile. Isinyama nje lento ayenzile kuwe futhi una 35 years ubhizi ugadlazana nomntana kubo ona 17 years. Kuthi ngicela uzothatha lo sisi sihamba naye. Noma wena uyahamba wena ayikusebenzisi nje wena angikusebenzisa ngiyanginyanyisa ayikusebenzisi ngabe uyahamba nje uzunamandla ukuthi nje uthana nosisi wakho bheka la ujojo uzothi yeki ngithi hey ngiyaphila manje hayi woza tati woza baby shaya manje woza ufuna kushaye umbonisa ini ukhona ukulala ungabonisa umntana kini indlela ulala naye yazini awubonisa umntana kini indlela yini ulala naye yazini bheka la ngikhombi wena bheka la ngikhombi yazini wena ngizokuhlapa manje wangakuthatha lesikhuthe Humani usile wena ukhondelwe nje ukuthi awujoli wenza ukuthi awujoli bazongithwala abathibe jala usithi bathi batla wena usile wena ngizokubonisa ayekuzulale namhlanje ngizobuya khohlakele kabi khohlakele ngizokubonisa wenza ukuthi awujoli ukithi la nami uphumeleni ungena buza la makuthande wena uthi ngizakuthanda mina funa wena ukithi la wena usila wena uyinje enkulu ke wena hamba ngithi hambe mbroki hamba akusaziye ukunyathela sizobona ke ayikindaba yakho ngizomlandela ngomunye umuntu hamba naye hamba naye wena uzala makuthande wena ayikindaba yakho hamba naye wena uyinja wena uyinja kabi wena enganamsila asambe uyinja enganamsila asambe phezulu kokhosa kuphela ayekela kokhosa kuphela uyinja nje so noma ngathi ngiyakhonkotha ngithi kuzothi siswami nesiyenzayo siswami yabona nje ukwazi uzogcina mina kuzogcina mina yabona nje ukwazi ukubiza lamasiko yebo bazobuya futhi bazobuya kubani babiza futhi bazobuya kubani bazobuya hayi la Jacqueline baby hayi la Jacqueline bathi baba wait bengisabheka lapha wait my sisi Ntombi wait bengisabheka lapha ngaphakathi ngibonile ukuthi lo mntana lo una bengibheka i-birth certificate yakhe bengibheka bengisafukuza ngibonile ukuthi umncane usana 17 into ezenzakala manje sisi my brother kuthi Ramonga usorisa malene realena police station ayo ntsha yetsa ayikho into uyenzayo because of uyahamba nje wena ke uyahamba wena uya kuwe ureyipiwe mawukanje you are raped bakurepile talentini I wonder ngihamba nobamba I mean angiyindawo
Angihambi anyindawo ufuna ukubonisa wena. Mina ngizongibonisa yini? Hello, Angihlali nabantwana. Angihlali nabantwana. Ukuthi ulala nabantwana or wenza ungazothi ngakuphepheli. Ulala nomntana kini nomntana. Kusho ukuthi usiphethe kabi. Kusho ukuthi usiphethe kabi. Usiphethe kabi. Bheka njani? Angisiphethe kabi. Leyo uyangithanda siyathanda. Thanda yini? Ningayithatha ngendlela yeni. Wasezobuya ngendlela yeni. Awubambe. Angihambi. Sihamba nawe. Namba nobani? Namba nobani? Ulala nomntana kini zakho. Angangifuna ngitshele kangani? Wathola ukuthi utshela lona uyeke le. Wena sibangile angihambi namaphoyisa nobani noma nami angiyindawo yalo angihambi angihambi wena ngizokunyathela wena something. Una 35 years urape umntana kini ana 17 bese uzoshaya ukuthi ngempapa yekufa. Okay manje ufuna ngenzele ngalalela wena. Ngalalela wena. Ukuthini? Hayi wena uzonginyanyisa. Awungazongidina wena. Angirape bantwana mina. Oh uzoba rape ngelinye ilanga. Mama kunamuntu engimrapani. Ungaze ngimrapani. Umntana kini. Sis, angazifuna ukutshela kangani. Angazifuna ukutshela kangani. Ngithi kuwe siyathandana. Sithathe lo sisi angangithini. Angihambi nani mina. Akulala ngiyakhona. Angihambi nani. Wena usole nabo. Nanomfowenu. Ungazorape umntana. Jola. Zokhaba. Madoda amaningi. Ngithola nobani? Ngibambile. Ujola nobani? Wena ujola nobani? Mina ngijola nothulane yajola mina. Silento yakho ukuthi ushaye uguji. Ngistop soku. We stop. Umpuisitsa uleke batla lo khotlona. Boyisa ka isaleyo. Ufuna ukumshaya oguji wakho. Yes, kuthi mvimbe lo. Mvimbe. Urape umntana lo. Le energy uyisebenzise le chama rape umntana omncane. Angazi usayenzani manje ngoba uyuse. Uthi ngicela unyeke tu. Angicela unyeke. Ngamiyeki lo sisi. Ngamiyeki kuthi mbambe. Okusala ngeke ngizohambe nani. Sihamba nawe musukhala. Angeke. Why Ayithi ngiyakutshela. Why ufuna ngenzeni? Ngenzeni? Ngifuna ukuthi ukwazi ukuthi abantwana bakini abancane awulali nabo. Uyi-rapist. Uyi-rapist omfazi. Ya rape. Angakaqedi. Sokwamanje kusukufaka unginyanyisa wesi mina. Mina mangikubheka kanje nginyanya wesi. Nginyanya wesi ngoba urape umntana kini na 17 uyanginyanyisa ngiwesi. Lapho ngikhona ngiwesi nje ngiwesi. Lana mangikubheka ngikwatile nje unginyanyisa wesi ungijwayele kabi futhi. Asimfake emotweni. Sika isikhi. Hey ngithe angihambi nani? Ngithe angihambi nawe ungiphapheli. Nawe ungangiphapheli. Nawe ungiphapheli. My sister ungiphapheli. Ufuna ukungihela. Nawe ungiphapheli. Ufuna ukungihela ma. Ngeke ngene la kule moto. Ayize ngene ngizonibonisa. Ufuna ukungihela. Imali yakhe. Eyamvela ufuna ukwenzani? Uzayithola epolice station le 2 rand. Awuyithola
awutholi futhi lapho kula ngingayikhona ke sisi Ibhalise lapho angiyilapho okay mina ngigeza izandla siswami nawe noma ungathi uzigeza nginamsebenzi nawe wenza ukuthi awujoli wena awujoli igugu le igcwala ispider web uthi nesipule esincane sa weekend hayi suka nobhuti wami angilali nobhuti wami noma igcwala ispider web ngiyabuya ubuye kanti wena ngokhohlwa lapha kithi uyahamba hayi bantwana lapho uthi awunyeke tu mali phondo kena kakolo Lenza mali phondo wena zokushaya wena zokushaya guys, this woman, ubantompulela urepile. Mfake kuthi lo usile wena. Hayi, fuck off man. Just sangazosidina lo. Skeleton. Kimukheletse. Thanks God. Guys, kimukheletse ke usikyo. Gatsamayang ga monka re lena maponisa o ya police station. O repile ngwana wa bona wa 17 years ntse go bela le ngwana wa bona wa 17 years. Ha ona ntwe ke itenne ngampe. Usile wena. Fuck off wena man. Mara kuthi lokhu kuyahlanya lokho. Ngizobonisa ukuthi angisihlanye. Usile wena. Ngithi ngizokubonisa. Uyabona disuna. Futhek. Ungazokuthela ngamadimoni wakho amathi. Amadimoni wena. Ngizokubonisa wena. Awulela mnyango. Ukhile shem wena. Wena sibanyile wena. Ngiyabuya. Ngithi ngizokubuyela. Uzobuyela bani? Ngizobuyela bani? Ngithi ngiyabuya. Why lokushaya lo blue? Why lokushaya lo blue? Ngithi ngiyabuya. Umshayelani ubizwa yini? Ubizwa yini? Hey nawe. Futhek. Wena wenzala wena ngiyakufuna. Ayisiso sikade ngithela kamadimoni wamathi. Ngiyabuya. Awuzongithola abantwana yesu. Uzongithola endlini. Sobona uzongena lapho uzolala. Uzongiphaphela wena. Uzobona Hambe police, hambe jail bayokubamba kahle. Uzothola intoka zakho. Wena uzongithola kahle. Futhek. Fuck you. Wangwake owakhanya ureyipa bana aqedile okwakana lenina. Ungazohlanyela kimi wena. Hayi Futhek The time ukhila wena njandini. Fuck off. Inja unyoko lo shonile. Futhek. Ngiyabuya. Ngithi woza ngiyafuna wena dumazi. Uzonya. Yabona inkinga yakho yini? Mina ngikufundisa ngikubhampa phezulu abantwana. Awungazi. Angikwazi. Mina kithi bebathi bareyipa ngibana. Beyimnandi sex. Too much. Sis. Fuck you sisi. Uthuka mina. I fuck off. Uthi fuck you kimi. Ha awusho fuck you. Yazi nsisi. Ithi simiyeke. Simthathe nje senayo angazi ukugibela nathi. Okay. Yawuzogibela nathi. So khona ukuthi siyena ungithukile lo yazi. Ngibonile sisami. Bathi kulungile. Ithi siyenze so ke my sisi siye naye emaphoyiseni. Bayombopha lona ngoba uyahlanya. Ukithela le kamathi hayi machara ipambana babanyana. Umsaki wa 35 years athela kamathi hayi usisi. Nanginyanyisa siswami. Nanginyanyisa udumazini. Nginyanyisa kahle. Yanginyanyisa siswami. Ngikuthanda ngothando lungaka. Uhlolihlayisa dihlaphe wena. Yazi noma ningathini okusalayo uyabuya lapha kithi wena ngikhuluma nawe ngithawuthula ngikhuluma nawe ungalinge nje ungiphaphela ngithi ngiyabuya beka awukhulumi nami maka ngithathile I'm too babe uyini ufuna ukungibiza uthi ngiyazi sex yini uthi ngiyazi sex hack uthi ngiyazi sex angiyazi okay babantwana hayi ngiphathisa ikhanda wena ushe we headache noma ngathi headache wena awujoy Ngiyajola nobani uzobona kanjani uzobona kanjani igola amasipala ayina ndaba noma igola mothwala ayina ndaba angilala abantwana ngibhuti wami umona lento enginayo hayi nawe fuck you too man ngiyabuya wena ngithawuthula ngikhuluma nawe yabona lo sisi yangidini loku kuyahlanya and mina ngifuna angazi mhlawumbe yabhema orwenzana ngasi ulala nabantwana abancane wena mina naye siyathandana ulala nabantwana abancane wena nanoma wathi ikuku yakhe ina my spider web yena akalali nabantwana abancane ngithi mina naye siyathandana wena inkinga yakho ukuthi uyaphapha uphapiswa yini wena ubona umuntu abaphaphayo uhlonga amehla amakhulu awami and then sisintombi ngiyekele lo yahlanya lo muhle kusalayo rasa manguselayo umuhle kubani uyinjaja wena umuhle kuphi yena khanda lincane yashela qanda ladakwa wena umuhle lawuphekele bhekala ngibona isibunu sisi yekanje lesibunu ngane sa weekend asinali nabantwana abancane wena ngikuphi la ipala wena waniwe wena msulakho angilala
umuntu wami mina ungibheke kahle. Lo sisi uyathukana namanje sengiphela inhliziyo ngoba usini. Uneyintamba. Akayanga esikoleni ukuthi uyofunda, bekufunda intamba. Sharp. Mara uyeke le Okusalayo ngiyabuya. Wena ngithakwa ngikhuluma nawe emsulu wakho. Uzona wena. Anyeke ngishaya ngisebenzini. Elakho alikhiphi. Ngizolikhipha le phono. Khipha igatha ngoba ulala nabantwana abancane iyenza ukuthi ulala nabantwana abancane. Awukhiphi igatha lakho. Usile wena. Yabona wena. Usile wena. Uyangibona ukuthi ukhomba kanjani? Nami uyabona ukuthi ukhomba kanjani? Uyejele. Ngelinye ilanga. Yabona lelo jolo uya ejele. Bheka. Ngelinye ilanga. Le jolo okhuluma ngalo. Shayela izandla. Ngizokubonisa. Ukushayela izandla. Ngizokubonisa. Mama baby Nkosi yami. Hamba baba. Ngizokubona ukuhluzekile. Msulukanyoko. Msulukanyoko nawe. Ngithi msulukanyoko. Ngithi msulukanyoko wena rubbish. Ngithi msulukanyoko. Eh wena Ungenaphi makaBlue? Ungenaphi? Ezokunyathela wena. Ezokunyathela endlini. Wena hlukana nami. Awuhlukana nje nami. Angikwazi. Angikwazi. Fuck you man. Nawe man. Lokho azongithuka lokho. Maka angikho lapho guys. Sisi Ntombi omyeke lokho kuyahlala nanoma ngithuka okuthela mina ngiyenza umsebenzi wami. And pheka manje uyangithuka maka uye emaphoyiseni akahambe. Uyangithuka maka mina ngiyayenza umsebenzi wami uyawenza. So ungamind lo. Wena ngayiphisti wena. Siya lapha etronkweni uyokhuluma kakhulu. Guys ekikenele usohlanya ngakakithubela di window yakhe mothep. Ke le rata kaofela guys ke lena kontonga ne koma poiseng re bone go etsa jwang ke kenele na le kuitshiretse maile mai sisi re bone because of bahlanya okay ba ke mo batla tshwere ke le rata kaofela guys if wena o mathateng a tshwanang le mai sisi se ka le bala go le di bluteng le tlong go wa ka le ngwa ke ka bo mmeleng wa ke ka bo ntate mara ke fitla le fatshe la thuthumela motho moloko ba re kene kuchi e shilo ke ya ngasipi ya Gucci ngiye